Hhayi-ke afike-ke a-confess-e asho ukuthi uyabo uyena kanjanjani kanjanjani. Adine uHlengizwe ahambe ayolanda isibhamu. Kanti uzovedane ahlanye same time umngani. Waqeda uku-confess-a nje hhawu zavedane zantunta same time wavedane wasangana. Ha ha ha, hhayi. Usesanganiswa yini-ke, usesanganelani-ke manje cause iqiniso ulikhiphile ukuthi nje naye umngani nje hhayi hhayi hhayi. Yabo nje ukuba forward kakhulu ukuthi kuze kube uwena oyofuna ophoyizeni hhayi bo. Futhi nje kwakhona akukho right ukuba kwi-conspiracy yokubulala umuntu uze umplanise umngani wakho uthi ya mngani sombulala kanje kanje ngisho kungathiwa awuhambanga wayofuna uphoyizeni hawu hhayi ngeke. Hhayi shame hhayi umngani hhayi yabo le part le yomuntu ohlanyayo wayishaya shame. Hawu ate it up, she ate shame. Ngiyacabanga.